Perfect. We back. MamKhawula. Athina ama elections. La. Sekela Mangameli. Imbangela yokwehluleka kwalohulumeni inkohlakalo nokuphozonyelwa kombusazwe izinkohlakalo ngaphakathi nangaphandle ku-ANC. Ngakho ke ungasitshela silendlu yomthetho ngomthelela kaZuma kanye namagupta akhe. Ubhale no bantu baba. Ubhale no bantu. Ungakhohlwa into oyibhalile phethe ipende phepha. Ungakhohlwa into oyibhalile wena. Emnothweni kanye nentuthuko ebonakala ifadabala kulelizwe. Point of order yanike le asifuna point of order uhlale phansi. Namajazi Ikhona point of order. Ayikho. Ikhona mama. Yes, honorable member, what's the point of order? Somlomo besicela ukuthi ilunga elihloniphekileyo malibuza umbuzo kusekela mongameli liyenze lokho ukuthi malikhuluma ngamalungu endlu noma umongameli noma usekela mongameli a referishe kuye ngendlela eyiyo efanelekile. Sisacela nje ukuthi alungise lokho. Siyabonga. Yebo. Kunjalo MamKhawula uma ukhuluma ngamalunga ahloniphekile endlu usho kanjalo ngoba umthetho wendlu umthetho walapha eParliament wenza ukuthi kufuneka sikhulume kanjalo masikhuluma la kulendlu sikhuluma ngabantu abasebenza lapha. Ngiyabonga wesihlalo lapha phambili. Awumhle kulezi insuku. Aneke. Angikaze nje ngikhulume mina ngolokhuzana ngomangameli wenu. Ngikhuluma ngoZuma ubaba kaDuduzane. MamKhawula. Ulimoshile lelizwe ngokuletha amagupta. Cha MamKhawula. Ngicela ungene. Nemali iphelile. Cha MamKhawula. Musu kwenza kanjalo mama. Ngicela ukuhoxise konke lokho okukhulumayo. Ngoba njengoba ngisho nje uma ufuna ukusho kubeke ngendlela ngalento esiyibiza i-substantive motion. Ukubeke konke lapho ucacise. Kodwa hayi ukuthi uvela usuku point of order, Speaker. What's the point of order, Honorable Mente? Umbuzo ukhona uyabuza ukubana ngaba igalelo labo ekubulaleni i-economy yase South Africa ithini imbono ka Deputy President ngegalelo leGuptas. iGuptas wonke umuntu uyazazi bazikhona eSouth Africa. Yebo. So akuna substantive motion efuneka. Ikhona i-substantive motion. No. That is why ESCOM ihleli ihlela eParliament isenza Honorable Mente. There is a point of order on the basis of what the Honorable Khawula is saying. And she is being corrected based on that point of order. That when there is something she wants to say of the nature that she is raising, she must do it correctly according to the rules. Speaker, the point of order Honorable was on Mente, reference of members of take Parliament. A seat, Honorable Mente. No, it was on reference of members of Parliament, not on the context of the message. Honorable Mente, take your seat. We want to know from the Deputy President if what damage has the Guptas caused in South Africa. Honorable Mente, don't cover for them. Honorable Deputy President. Honorable Speaker, MamKhawula, bengathi nje ukuthi bonke abantu abayenza ukuthi umnotho wethu ufadalale ngalendlela bokukhuluma ngayo sithe makube nale commission ezawubhekisisa zonke lezi zinto ezimoshwa abantu ukuthi le commission kube yiyo ezositshela iqiniso. Uma manje ubuza kimi ukuthi yini lokho abakumoshile nami ngifana nawe ezinye ngisifunde emaphepheni ukuthi kuyamosheka lapho nalapho. That is why city labo esi abaphethe lemisebenzi
abayenza ama-investigations baqhubeke bayenze lawo ma-investigations nalabo abanolwazi baze phambili basitshele ukuthi kwenzekani kumosheka kangakanani sithi futhi nale commission mayibe khona ukuthi labo abamoshile sikwazi ukubathola kahle ngiyami ngiyabonga ngibonga kakhulu MamKhawula. Such a sad whole thing ukuthi iparliament yasha ngoba izinto kube ngabe siyayibona manje. Yo, do you know that Cyril Ramaphosa is gonna probably be the most feckless president we've ever had? He is already. Like, Companies of all sizes use BigQuery to uncover new insights in any case, Buffeto, from their data, like cost. Come on, let's get to 1,000 subs. It's extra that. How was Mbeki? Economy was fairly good. The economy can't speak for lives. Yeah, but okay. Can't speak for lives. But yeah. Of life. Yeah, like, subscribe, suggest, comment below, follow us on TikTok, get us on YouTube, be everywhere. Make sure you support and share this content. Showcase.